sesendleleni ebuyayo sahamba sadlula egarage because khona izinto ezincane sasifuna ukuyithenga, and then ngangena egarage. By the time ngaphuma eseshawa abantu ngathi ngiyobuza kwenzakalani or ngiyomlamulela khona wazumlamulela because ngahamba naye. Well, ngathiwa sengishayeka nami. UThabiso Nzimande oneminyaka engu-18 uthi yena nomngani wakhe banenhlanhla ngoba basawadla ndlamvana. Labalisa bebeqeda ukuyosebenza endaweni yasePhoenix ngesikhathi bemiswa ke iqembu labalisa elibabuze ukuthi bafunani kulendawo. UNzimande uthi baphunyuke emuva kokuqhamuka kwemoto yamaphoyisa. Bengafisa betholakala kwanzwa ngibuza ukwazi at least ukuthi bengenzeni ngoniphi. UNzimande usevule icala kulesiteshi samaphoyisa. Kulendawo kwabulawa abantu abangama-37 ngesikhathi sezibhelu zangonyaka odlule kuNtulikazi. Lezi gameko kwasolakala ukuthi ke zabe zihlobene nokucwaswa kwabantu abansundu. Uma ethi bonke bagqoka amabhuzu kumina into oqala ezofika ukuthi labantu kusho bayigroupile abantu abasuke bazi vele ukuthi bazohambe benza lento abayenzayo. Amaphoyisa athi uphenyo liyaqhubeka kanti akekho osaboshiwe. NginguSimpiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseThekwini.